Isifo soshukela ku-COVID-19. Uhlelo lwezinsuku zokugula. Uma uphila nesifo soshukela, kumele uzilungiselele isikhathi sokugula. Kumele wenze uhlelo lwezinsuku zokugula. Kukusiza ukuthi uphathe ezempilo yakho. Usiza wonke umuntu ukuthi akusize. Hlela ukwenza izinto ezinhlanu. Yenza umazisi wesifo soshukela nekhadi lalapho kunesimo esiphuthumayo. Bhala igama lakho kanye nenombolo kamazisi. Bhala amagama abantu abasemqoka okungaxhunyanwa nabo. Gcina ukunakekela endaweni ethile okulula ukuyithola. Qaphela kakhulu ukuphatha ushukela wakho. Hlola amazinga oshukela osegazini lakho okungenani kabili ngosuku uma ngabe usebenzisa i-insulin. Gcina amarekhodi emiphumela yakho. Zilungiselele ukulungisa ukwehla koshukela egazini okungalindelwe. Qinisekisa ukuthi unemithi eyanele. Thenga imithi yesifo soshukela eyanele kanye neminye imithi. Hlela ukuthi bakulethele imithi noma bayilande. Hlela ukudla kanye nokuphuza ngendlela efanele. Yenza uhlelo lokudla. Thenga ukudla okufanele. Zilungiselele amasineki okulula ukuwathola. Phuza amanzi angeziwe futhi uwaphuze esikhathini esiningi. Yazi izimpawu eziyingozi zesifo soshukela kanye ne-COVID-19. Shaya ucingo ucele usizo uma ngabe wena noma omunye umuntu enobunzima bokuphefumula, enemfiva, ekhwehlela, edidekile, enamazinga aphezulu oshukela osegazini emva kokuphuza imithi yesifo soshukela, enamazinga aphansi oshukela osegazini, ehuda kwaze kwadlula amahora ayisithupha, ebenesehlakalo sokuhlanza esiphezu kwesisodwa, yisimo sezokwelashwa esiphuthumayo. Phatha isifo soshukela. Misa ukutheleleka. Vimbela i-COVID-19. Ezempilo yethu zisezandleni zethu.